Just I'm out. I'm getting it. We know that guys stutter for no reason. You know those ones. The women don't stutter. Come to think of it, Women don't stutter. well, I've never heard a woman stuttering. Why? Women don't stutter like. No, it's good. No. Hi. Hello. Hi. You are Papa. Ngathi uyangingiza nje botin. Bobo ngicabanga mina. And otherwise like ezinye izinto amadoda sinazo. Thina amadoda sinamehlo like siyigili ba angazi nithini ngesilungu squint. Yes. Thina abafazi abanayo lento le. Mara ngibona umunye usisi. Yazi le viki le ngathi ngibona abantu abangekho right life now. Sesikhuluma ngabo Oscar nabantu abangabona aba driver le sister. Iyangibheka angazi uribheka mina uribheka ibonda. Ithi ngicela ungihake ngithi usho bani? Manje bathi umuntu mangabe ukhuluma naye fanele ube ne eye contact. Ngiyasaba nokumbheka emehlweni ngicela ngimbheke impumulo ngithi hayi ngizofuna ngicela ngimbheke impumulo ngithi kunjani mathi ngi-right. Elinye lihlo ngale elinye lingale ngithi humans manje kwenzani? Humans asiyangi-right. And ngihamba nabangani bami ngithi sothanile kangazi